bamba lapha sibonela ngalapha nansi imali ngifuna uyibone ukuthi akuyona imali encane ke lena ngiyibona la This is not. angithi niyayibona phakamisa bakhombise Can you see the money? yedi ucabanga ngiyolobola wena awuthi ngibale awuthi ngibale Can I count it with you? awabambe ngibalela khona nje abangakaze bayibambe imali engaka They've never touched the money. Like, abanye sekuthi baquleke about to ibuyisa faint. amanzi la ngani buyisa amanzi khona abantu abazokuwa Water, please. ngeke kuwe the man is coming You're not gonna faint. Your money. Your mbukeli wami financial lapha ekhaya ngifuna ubheke lapha ngiphetheni viewers, look at the prophet now. uthi inamandla lento This thing is very powerful. inamandla lento This is very powerful. iyasebenza lento Operation. iyaphila lento This is kamprofeti alive. Prophet. uthi ngizophila kuyo I'm gonna be. awuthi ngibaleke ukuthi malini ibalwa yini Let me count it now. wena uzoyibala wrong ngoba enye izongena ngapha 2 asishoni nisho kakhulu Loudly. ishoni kakhulu bo Loudly. $10,000 Izinkulungwane ezilishumi zamarandi. oqala u10 angithi waza That's baba the first angisho group. ukuthi yeka wena kwakho ukuhlala embhobheni hayi ngapha hlala nje wena lapha embhobheni nje kanjalo Another 10,000. sekumalini How much is it now? 20,000 Kulungwane ezamashumi amabili. malini How much is it? ngenkulu enhlonipho Father, ngiyazi with ukuthi great honor. hey awuyena umuntu sewuze unamahloni You are ngoba shining. okwenzayo Whatever you're doing. akwenzeli ukubukwa ngiyazi You don't do ngiyakwazi it for display. ukwenza ngoba uNkulunkulu Not doing nawe it. wakusiza No, God. woza ngapha baba Rescued you. iza ngapha kimi
Go to the prophet, uNkulunkulu gentlemen. wakusiza uhlala uza usuka You eMpumalanga come here frequently from Mpumalanga province. edeni kabe asemshaya ehlombe Very well. Give a round. kodwa ke akapheli la ekhaya kwethu He's frequenting this place. uyasuka drive asukele He's commuting. uNkulunkulu wambusisa God blessed him noma kwakhe with a spouse. uyakhona uyamthanda uNkulunkulu lo baba The man like God. ukasuka nje impela eneyingxaki le emsebenzini ngoba Some phela uphethe trouble with his ibusiness business. unama truck awu17 Shumnes combis off the horse and trail. so nje ukasuke uyayeshe thina ama truck ngawathola la I ekhaya acquired them through daughter. into zami zavuleka la My ekhaya matters namanje unleashed. ashada hayi mina ngafika kubheda I came, namhlanje things were upside down today. bona ukhona lapha ekhaya lapho ngibhekile You was there at home. You were nazi the prophet. inkulungwane Some thousands are here. ezo 30000 Amashumi amathathu ezinkulungwane zamarandi. baba ake sizwe nje nawe ukuthi nje uthi asenzeni What you want the prophet ngalomnikelo umprofeti enzeni ngawo offering? What the man of God must do with it. nokubonga nje mhlawumbe bakhona okunye ukubonga okubongayo sesikunike ithuba nje Is it a umnikelo piece of ongaka tokens of- uphuma kuNkulunkulu uzowandisa kakhulu God will multiply it. into zakho lo Your mnikelo offering. iwona ozovimba ngisho izitha zakho It will even defeat zothi your enemy. mayihlangana uNkulunkulu ingelosi ibuke lento yenza la ukuthi hayi lo muntu ngeke This one izitha zakho ziyongena emgodini enemies ongenamkhawulo will be ngiyaprofeta admitted to the ABC. naba I abantu baba prophesy. awubaphithemba abantu ubapho kwethemba Give them the hope. Sanibonani ngabeni. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu osigcinile. No ngilosi kababa umprofeti uDr X noGwaja kaGesi. Lezi izibongo zokubonga ukuba khona la ekhaya. Siyaye sikhuphuke la, sakhuphuka singanamali siyobona ubaba. Kwaya sakhona ukukhuphuka imali sikhona. Manje sithe asesibheka ukuthi ubaba uyakhumbula ukuthi ngike ngambuza ukuthi irent imalini. Manje ke sabheka ukuthi singake sibhadalele ubaba irent inyanga yini. into engaka This much? Siyabonga kakhulu baba ukuthi lokhu osenzele kuona kukhulu kakhulu kunalokho. Impilo yomuntu ayilinganiswa nemali. Kusho ukuthi uma ngabe impilo iyathengwa ngemali bese yovele sikhokha imali engathenga impilo. Kodwa ke ayikho imali engathenga impilo. Siyabonga kakhulu baba, siyacela nje ukuthi uhambe nathi njalo ungasikhohlwa mawuphakama uhamba usithwale nathi uhambe nathi. Siyabonga. isibusiso ke Bless her. ake nisikhiphe nani nithi inkosi kubusise baba God bless you, Father. Amen. uNkulunkulu akubuse kakhulu God siyabonga bless you some more. baba lokho kwakho imali yakho Hallelujah. amabhizinisi Who help? Yeah. imali yakho Yeah. Money. ngeke iphele baba It will not perish. Amen. mina ngiyasho ukuthi ngeke soze I say that it will never. ngoba lokho okwenzayo kuthinta inhliziyo kaNkulunkulu Amen. He's touching ngoba the ukwenzela core of bonke abantu righteousness.